Wayibiza yona leyo nkosi. Oh gama lingu Jesu. Oh gama ke oh gama ikhalayo nguJesu. Jesu. Gama lingu Jesu. Inkosi ogama layo. Njalo ngey'nyawo zethu bazalwane, siyawucela ubaba uShabalala sivulele le nkonzo yethu ngomthandazo. Ake simemezele ukuthi sihlangene ngobani, bathandeka. Oh gama Ntambama siyabonga bakwethu ukulondwa nguwe, siyabonga Baba ukugcinwa nguwe esandleni sakhe sinamandla. Namba abantwana bakho baba wethu bephuma ngey'ndawo ezahlukene befuna ukuza ukukhuluma kwakho, sithi baba wethu sikulindele ukukhulume ney'mpilo zethu.